Alright, how's it guys? My name is Dolce Kumalo and welcome to Cubase Media. Namhlanje we are celebrating the 30th birthday celebration kaNosipho kaZulu. As we know ukuthi nje sisabonela indaba ye-corona and stuff and sisikubantu, please make sure ukuthi you sanitize your hands and stuff.
babi ingabe ngona abantu mangihlabela abaphansi ngabe ngona abantu mangigibela iBentley yo indaba kabani money worry my baby if you stand by me never leave you lonely I swear we'll stand by you baby let me praise you she's a dark and lovely Ngizoqala ngibonge umdali ngokuthi ngithi ngoJanuary ngithi ngifuna ukwenza into kanje namhlanje akumina ukuhlakanipha kwami okuyenze ukuthi konke lokhu kuyenzakala kepha bekumusa kaNkulunkulu mina ngiyathemba ke ngekhathi zonke ngathi nje ngingakatshela umuntu ngasho ngathi owami uNkulunkulu mangabe ngithi akangenzela ukuthi ngimethemba uyangenzela bekunalawo ma challenges but then ngibonga nje ukuthi kuyenzakalile okay we planned but uNkulunkulu odecideayo mase ngithanda ukubonga kini nonke mhlawumbe abanye benama plans but mhlawumbe bakhanselile ngenxa yokuthi bafuna ukungaza lolu suku nami so nje ngiyabonga like I'm trying ukuthi ngabi emotional ngithanda nokubonga ngizothanda ukubonga usine ngithe mhlawumbe sengixakeka lapho nalapho kwawuye othe nosipho ngoba kanje sizoyenza kanje ukuze konke kuzoyenzakala mase ngithanda nje nokubonga wonke umuntu engithe ngicela ukuthi bangenzela hayi ukuthi bengithemba bona bengithemba wami uThixo ukuthi uma ngabe ngibacela ukuthi uzongigijimela phambili mase konke kuhamba like accordingly mina kuba nephathi ngina 30 ngakufisa ngifunda ugrade 8 ngamtshela noSinoyazi ukuthi ngathi mina whenever I turn 30 I want to throw myself a party yabo bengifisa nami ukuthi mhlawumbe ngibe ngaka okuyenzakala kube kuhla kanjeni wami umama ikhona but ke asi question uNkulunkulu futhi kaJesu ka ayikho intandane ilokho kungihlezi kungenza ngibe strong yabo ngiyabonga bana basuka endaweni ezikude abangitshela ukuthi yathi ngibatshela ngithi ngizoyenza iphathi bathi bazobe khona so ngibonge futhi ukuthi kubekwenze kube like impumelelo ngoba ngisho naseqaleni ngathi ngibonga wami uThixo ukuthi bebavikela kuzo zonke indlela baze bafika la sengithanda nokubonga nje uMC wami ave ehlupha usithe izolo bengasathembi ukuthi usithe uzoba khona ngoba usithe mangabe umtshela into ofanele bengifisa ukuthi ngolesihlanu nje ngimgquma usithe alale nami usithe banganyakazi ngoba mangabe kufika abanye abangani bakhe nabangani abaningi uvela hambe akhohle nokuthi ngimcelile na uyavuma futhi uyazazi so nje bese ngibekwe phansi umoya ngiyabonga sekuthi kodwa amazulo yakhe thembekile ngiyabonga ngokhethelekile ngithanda ukubonga umuntu engangilethele inkosi Sisi, happy birthday. uNkulunkulu akubusise, akwandisele konke nakho nezifiso zakho iphumelele. And ngaso sonke isikhathi uthembe yena. Yabona njengoba umazi ukuthi uyena ohamba phambili ngaso sonke isikhathi, ungasuke emkhulekweni noma kuthiwa sekunzima kanjani, but wazi ukuthi uNkulunkulu akakunika umthwalo ngaphezulu kwamandla akho, uhleze nawo ngaso sonke isikhathi, ubeke konke kuyena. Ungabanaki abantu ukuthi bathini because uNkulunkulu kuphela waziyo what's best for you. Take care of yourself. Love you. You are my church sister and 30 is a very beautiful age and I wish you everything more prosperity, blessings overflow you. We love you and God we trust. Thank you. Hi Nosipho, I'm so proud of you baby girl. You're my sister, you're a friend, you're everything to me. Hello. Ngiyabonga sithando sami, ngiyabonga kakhulu. Sijabulile ukuba la kumnandi futhi.
Siyabonga kakhulu lolu suku ukuthi lube impumelelo kuNosipho. uNosipho uyingane eyimiselayo othi mayifuna into yenzeke. Siyabonga ukuthi uyasihlonipha. Siyambonga ukuthi uyingane nothando. Besifisa ukuthi kube kukhulu kunalokho. Kodwa lokho okuncane okwenzekile sibonga uNkulunkulu. Siyafisa ukuthi emhleni yakhe yonke aqhubeke aphile azihloniphe azithande njengoba eyithanda. Uyayithanda kuNosipho umntwana oyithandayo kakhulu. Siyafisa ukuthi aqhubeke ayithande ke mina nguma wakhe ke. Uma wakhe wamshiya nami ngiyamthanda ngendlela esimangaliso ukhuliswe yimi. Wangihlonipha namanje usangihlonipha ngisamthethisa ngisamshaya njengomntwana. Siyambongela kakhulu kubo bonke abakwazi ukuthi beze kule ndawo beze bazomxhasa nabangani bakhe kukho konke nje okwenzekile. Sibonga nomndeni kakhulu wakaZulu noma abanye bengekho besihlele ekhaya kodwa siyabonga ukuthi lolu suku lenzekile. Siyabonga ukuthi niqhubeke kahle nikhule ningabantwana zikhona izimo kukhona konke kodwa niqhubeke nokuyihlonipha ngiyabonga. Happy birthday uMaZulu wakhona. This is Bongane nangubhuti sibunaye uzoba negama. Siyabonga ukuthi nje sibone lanto. Okay, siyabonga ke maZulu. Ngathi kumnanjalo la egugeni nasu asifici. Happy birthday uMaZulu. Siyabonga si enjoyile. Indaba kabantu. Indaba kabantu.